So isithombe sokuqala ke siqukethe ikomiti lika 2021 2022 so la kule nhlangano ke inhlangano edemocratic futhi ke kusebenza intando yeningi noma kusebenza intando yabantu noma kuthiwa kubiza ngani kodwa ke kona lokho ukukhethwa kobuholi obuzohola inhlangano kusukela ngoNovember kuye kuOctober onyaka olandelayo. So leli ke liqale ngoNovember 2021 ithemu yalo ke iphele kulo October 2022. Ikomiti leli elenze umsebenzi omkhulu kakhulu njengoba ke uyibona lo poster leyo siyalibonga le komiti, sibonga umsebenzi walo, sibonga amagalelo alo, sibonga iqhaza nje lidlalile ekutheni lithuthukise lenhlangano lithathe libeke ezingeni likazwelonke. Ngiyacabanga ukuthi awikho unyaka la khona lenhlangano eke yaziwa zonke izifundazo, yaziwa wonke ama university, lokho kwenzeke ngaphansi kwalobuholi obungenhla enibona kule post ebhale ukuthi thank you. Njengamanje ingoma iphatheke kabi nje ukuthi iphelile kungenxabo lobuholi ngoba ithathekile ingoma ngaphansi kwabo eyabekeka ezingeni eliphezulu. Mhlawumbe kokusiza ke ukuthi ulalelisise ungadideki uze uthi mhlambe angaze ngibabone nje emavidweni begida, angaze ngibabone nje emavidweni bebiza ingoma, cha angisho kanjalo. Sengisho ukuthi ubuholi babo obuholele kutheni ingoma ibe ngaka njengoba nje ingaka naye nje nengoma yesintu befuna ukuxhumana nathi nje kungenxa yobuholi balabafowethu nodadewethu abanesithombe esingenhla. Ngakho ke siyabonga amagalelo abo lenhlangano, sibonga iqhaza labo abalibambile. Kuningi ke futhi inhlela akade bebenazo nje esinye nje singayibala, bathatha amalunga lenhlangano bawayisa kwelinye lamapaki okwathiwa i-opening function kuyovula nje umnyaka ukuthi ama members enhlangano ngoba asejoinile awazaneke manje ukuthi nangu lokulenhlangano nangu lokulenhlangano, sazane nje sixoxe bemnandi kwakho ibingane. Kumanje nje baningi abantu ababangani namhlanje emva kweCovid ebivimbela ukuthi abantu baxhumane, abantu bazane, kodwa baningi ubungane obukhandekile kuyo lenhlangano. Olunye uhlelo ke laqala nje lengoma Tuesdays laqala mhla ka8 kuMarch, ngikhumbula kahle nje siluqala singakazani kodwa egcineni sesiyazana, sinamagoso namhlanje, sinabagida ngoma aziwayo namhlanje ngenxa yabo lobuholi balabo futhi nabodadewethu abalengenhla. Ingoma ke nokho ke ayiqalanga kulonyaka, bekuyinto ebiyenzeka nje enhlanganweni eminyakeni edlule, kodwa kuthe ngaphansi ke kobuholi lobu nje basibona nje iqonga isile phezulu, isisezingeni impela elingabambeki, eseliholela ukuthi namanye ama university manje abona ukuthi cha kunento ekuthiwa ingoma nakade beyenza mhlambe ingekho enkundleni zokuxhumana, bayibona ukuthi cha ekugcineni kufanele ingene enkundleni zokuxhumana yaziwe, ngoba into ime ingekho edlangalaleni ngisho ningayenza kahle kanjani kodwa ngeke yaziwe. Lena ke yaziwa ngoba isila enkundleni zokuxhumana baningi abantu abayaziyo. Ondu Brown nje beBlack Diamond bayazi ukuthi kuEffect kunengoma. Ovelile Makhoba sekeyeweza cishe kabili kuyo lengoma. Nithema yavala ngegeli phezulu, savala kukhona okhuzane, oJava Zimnike, oNjoko behambele nabo bezoyivuma nje ngoba nje lehlele sivuma mhla ka18 nje cishe amavideo akhona senike nawabona manje. Nengukuthi ke ubuholi babo lobu obenze bonke lokhu siyayikhumbula futhi iacademic dinner lapho nje kwakukonyiswa khona abafundi abenze kahle efundweni zabo ngonyaka ka2021 abathola ama distinction, abethola ama awards. Yizo into engikhuluma ngazo into ezikhona einkundleni zezokuxhumana, mhlawumbe awuzange uyibone usengahamba ubuyele emuva uyoyibheka uzoyithola nje ukuthi zenzeka. Ngiyakhona ama video khona academic dinner, khona ama video khona, kuba khona enye futhi i-pageant. I-pageant ke ilezono obuhle kwaku Mr and Miss Zulu Society, into eyenzeka futhi leyo kwaqokwa ke abantu abazoba buso benhlangano.
njengoba kufanelekile phela ukuthi into enkulu njengalena ibe nabantu esibabiza ngobuso bayo leyo nhlangano leyo. Kuningi nje abakwenzile, siyabonga kakhulu amagalelo abo. Sithembe futhi bazoqhubeka nje bayabambe iqhaza kutheni uZulu akhule, babambe iqhaza ekutheni ba contribute lapha bayobe bekhona lento abayicontribute kule nhlangano ngoba ngesikhohle. Ke labo lobuholi ke bebungaphansi kweso likamfoka Xulu, uSifundo Mfoka Xulu, bohlalo wayo lenhlangano. Isekela lakhe kuuSolami wakabuthelezi, unobhala ke wayo inhlangano bekuumbali wakwaZondo. Isekela lakhe ke ilelapha emuva phaka nendawo ubandile wakwamkhwanazi, bese kuthi ke uSikhwama noma umgcini mafa bekusandile ufele enkanini nange lapha eduze kwakho umkhwanazi. Bese leqaleni ukwanele okagcina beku events organized, wena ke obe umcineka wethu ehlelela imicimbi. Bese ke kuba umsizi Mntakazondi, uyena ubehlela ke ezemidlalo nezokungcebeleka sport and entertainment. Bese lapha ke eduze kwakhe kuba khona uThobani Mfakunene owesibhekeleza logistics, ezokuthutha nje ukuthi masi emcimbini ethile sihamba ngendlela efanele, siyathola amakhumbi sihambe futhi kahle. Bese ke lapha phambili ngapha kwesokudla qale nje uSiphelelo kaSithole yena umedia office, yana futhi ke ubesiphathele lapha amakhasi lawo enhlangano eposter njalo njalo. Bese ngezansi ke ubuholo obusha lobo bakhethwa ke ekhethweni la ngo2022 nge19 ya ku20 September. Ukhetho lolu ke kwaqoka ke uThobani kakunene njengoyena ke manje ohola ke iviyo leli lizohola lenhlangano, esekelwa uSandile uThamayi mfele enkanini. Bese kuthoke unobhala wethu uAmnando kaMasimulu uJukebox ke nenimazi kangcono la khona futhi amavideo akhe la evumisa ingoma ngabheka. Sekela lakho bandilo kaMkhwanazi, ukhona futhi ke untombi yenhlanhla kaMkhize njengo cultural officer wethu, okuyiportfolio entshe zosiza ekutheni ubhekeleleke izinto zamasiko njalo njalo. Ukhona futhi uGatsheni uSamukela Mfukandlovu, uyena ke umgcini mafa walenhlangano, yena osiphathele obhekusebenza kweimali kwezemidlalo. Khona uSiduduzo Mfokashange, ukhona ke lapha uKhanyisani Mfokandaba ku-events organizing, uyena kosihlele emicimbi yethu. Khona kwanalo kagcina okagcina empeleni, yena o-fundraising and sponsorship office ozobesibhekelela ekutheni uyakwazi ukuthi ayiqoqele inhlangano imali ukuze kwazi uqhubeka isebenza. Ukuthi nje nawe uzizwa ukuthi impela usankinsela semgungundlovu, ungaxhumana impela nathi usisize ngoxhaso. Uxhaso oluhlukene ke akusho ukuthi uxhaso lonke kufanele libe imali. Kuningi indlela ongaxhasa ngazo, ungaxhasa ngama product, ungaxhasa ngempahla, kuningi nje ongaxhasa ngakho ngoba izinhlelo besinazo pet drive, yabona ukuthi ungaxhasa lapho ufaka isandla. Uxhasa lidinga ukuthi lube imali kuphela. Kuningi nje ungakwenza ukuxhasa, ungarana ama programs, ama empowerment programs usebenzisane nathi, ungarana ama outreach programs usebenzisane nathi. So uxhaso luza ngendlela eziningi ngaphandle nje kwemali. Bese egcineni ke umedia officer uJob Siphelelo kaSithole. So ibophela kanjalo kulonyaka ozayo, nesisho ukuthi ke siyaqhubeka ke inhlangano yaphambili, inhlangano yaqhubeka iyakhula.